NguLulu ngwakamncwabe, ngineminyaka engama-55, ngihlala eThekwini Newland West. Kahleka ntombi kaGcwabe. Elanamuhla lothi liyozilahla konina kube kuzwakele. Kodwa-ke impela le ndoda iyaqhubeka nokuthatha le ngane iyoyifaka esibayeni. Ngisho ngithi le ngane akuyona yala ekhaya. Kuyoba nini mina izwi lami lingazwakali? Kuyoba nini uma ngikhuluma ngishaya etsheni nje? Kuningi engikubekezelele la ekhaya. Ngibekezelela ukudla imbuya ngothi. Angaziwa noma ngunkosikazi noma ngisacinza. Hawu kwabonwa yimina ukuxoxela amagwaba abechobana. Hayi babo. Le ngane eza ngejubane engathi injaha inyamazane. Zoke ngizwe. Ha? Isiwuphosile umbalane? Hayi futhi ngiyaphazama. Inkosi ephusa umbalane. Le ngane yona ifile. Ha. Unina walengane ubekufuna ukuthi ingane yakhe ife. Futhi kube bekufunisa kwembuzi yomsebenzi eqashumile. Uyavuna okutshalile. Kunjani namhlanje? Ha! Hayi ngishaya ikhali. Vele bengikweshwama nje lokho. Umswani wembabala awungene ekhaya. Hayi mina ngiyatshekula njengamathole. Ngiyatshekula njengamathole.